Yaba mfowethu, lo mufi lokuthi usiqiniseko mvelase ngoba ehleze egxeka abaculi vuma abavumayo. Siyababona laba abavumayo bayaphumelela, nathi siyaphumelela asigxekayo. Uphumelela nini yena? Sengisho lo rest in peace wena uthi usiqiniseko. Akekho umuntu engimnyanya njengaloyo emhlabeni. Mangimbona nje lo muntu loyo mina ngiyibonela ithunzi lokufa nje. You understand? Into yokushaba. Yabo nje le umuntu okwenza ngathi uyafinya nje uthi vele kube njalo. Idlule ezweni lento ngoba ayikho into eyiphilelayo. Sahlala emkhukhwini namanje. Methu usendlini usho lezindlu lezi erufe ngeasbestos. Uphumelela nini? Ngoba umlandeli nje oqavile abathile. Uphumelela nini wena? Ha? Ozufu ithumbu la ngemuva. Uyisincela mthondo. Iyabheda icontent yakho. Yes. Wi-Fi inkinga enifana wasukela mina ngathula nje. Ngikubona ungisukela uthi mina ngihlushwa imali ngakho ngiyokhipha estudio. Usangayena mfana. Ngifuna kangaka imali uyahlanya. Ikhanda lakho alisebenzi wena. Siyakubona ke unolwazi oluningi umhlazika masikandi. Then iphike imali. Uphumelela nini kanti? Labantu labo bagxekayo bayaphumelela. Wena ke ubhizi ulandana nabaculi. Ulandana nabaculi. La khona uKhuzani nawe khona. La khona uMthandeni nawe khona. La khona uAli nawe khona. La khona uPhungalenja nawe khona. Yini inkinga yakho? Ufuna sonke sicule ngokufana. Uyisihlama.